Kwemzintweni zasedlozini ngabe sengiyahamba ngiyaphathiswa. Ukuphathiswa ke ngesintu sesithi yini lento abantu abadala abanike yona. Ezinye lezi zinto engaphathiswa yona ke kuba ukugobela noma kuba nabantwana bedlozi. Ongelula nokho ngizothi just kancane ngitshela ukuthi ngaze kwenzeka kanjani. Uma ngizoqala ngivume lo msebenzi wokugobela abantu bebethunyelwa lapha ngibajikisa. Because nami benga-understand ngazi labantu ngizobenza njani. Until the day ngizothi ngisasemsebenzini umuntu ethunyeliwe amehlo wami they just went blind. Ngangakhona ukubona ku screen kwi computer and then ama voices aqala bakhuluma abantu abadala ukuthi sithumela abantu wena uyabajikisa. Labantu laba sizokutshela ukuthi mabafika ubenzela kanjani. So that is when kwaqala khona ke indaba yokuba nabantwana bamoya. I had to accept ukuthi okay labantwana ngibanikezi. But now kuyi struggle because kune family nginabantwana bami and ngine extended family abafowethu nabodadewethu nabazali ekhaya KZN. Ngaphezulu kwalokho kunebandla enginama responsibilities kulo. Kuphinde futhi kube nabantwana ke nabo bakamoya nababadinga isikhathi sami. Okuyi process engekho lula neze. Uma ngizokhuluma ngabantwana bami benyama nabo kwesinye isikhathi bazi bangifune bangangitholi ngoba ngibhizi ngabantwana bani bedlozi. Sometimes kuzofanele ngeweekend ebengibathembise ngayo ukuthi ngizobakhipha angisakwazi ukubakhipha. Sekufanele ngiprioritize indaba yabantwana bakamoya. And uma kunabantwana bakamoya ke kubogobela kunezinto esizenzayo nesingazenzi. Especially uma ngabe ukhulisa abantu besithunywa kuzilwa kakhulu. Uhanjwe ihlane kakhulu, kanjwe amanzi kakhulu. So uma uzokwenza lezo zinto impilo yakho even your private life iyaphazamiseka. Isikhathi osiphinda nabantwana bakho siba sincane kakhulu. Emsebenzini uzosebenza la amathwasa afanele evuke ekseni kushaywe igubhu. Ntambama nilala late. Emsebenzini umlungu uyakufuna ngo-7:30. Ufuneka ufresh. Uyafika emsebenzini usukhathele. Awusazi ukuthi wenze njani. And songenzana namaphutha lapho. Khona la phezulu kwalomsebenzi wabantu abadala. Imindeni yenza imisebenzi. Hayi kushoniwe baba kokuphi kunomsebenzi kwabani. Awukhona ukathende eminye imisebenzi yakho. Because manje ipriority yakho sekuyile ilabantwana bedlozi. Your new family. Unomntwana wedlozi omunye naye seyathwasisa mayitshela ukuthi unomgidi. Sekufanele uchoose uyoncedisa yena noma uyoncedisa abomndeni begazi basekhaya. And uma umlahla lo wedlozi uzosizwa ubani? Because uthembe wena njengoyise noma umama edlozini. Ngapha nefamily yakudinga unomsebenzi kamzala kamalume ukuphi kuphi. So egcineni njalo fanele uhlale prioritize labantwana bomoya ngoba egcineni akusiba begazi lakho. Awukho blood is thicker than water. Bazothi ngithunyiwe kuleli khaya ukuthi ngizothola ukuphila. Manje lesikhathi engisithunywe sokuzothola ukuphila mangisinikezwe. Ende bese kuba inkinga ukuthi wena usuyincisha isikhathi nomndeni wakho. Okungaphezulu ke kwalokho abantwana noma befikile la it's different characters. Ngihlale ngithi mabefika la bafana namakhayoni. Kuba bonke abantwana abakabadlula ngaphansi kwesandla sami. Akekho ufana nomunye. And I always learn izinto ezihlukile kubona. And ezinye zingikhipha kwi comfort zone yami. Fanele ngihambe ngiyobuza abanye ogobela, ngibuza ukuthi ngenza njani. So at some stage kwakunzima la. Ngibona ukuthi angicope ngabo. Nga decide ukuthi ngihambe ngiyophahla ngiyobonga ukuthi cha ngiyabonga abantu abadala ake nime ngalabantwana. Yes balalela bakwenza lokho but ngashayeka. Kwamosheka impilo yami yamosheka, kwamosheka emsebenzini, kwamosheka imali, impilo yangaba khona la. Until ngeze ngibuyele back ngixolisa ukuthi yazi lokho enaningithume kona ningiphathise kona
mangiqhubeke ngisebenze ngakho kwaqala futhi kwavuleka abantwana bamoya bafika but still akukho lula sihamba sigive up ngoba siyabekezela and fanele sifunde kubo labantwana abahlale befika la because bafika ngeziphiwe ezahlukene ngihleli ngithi la endleleni yakamoya awukho one size fit all umuntu nomuntu unesiphiwo yebo singaba nethunya zonke ngokufana but indlela esifuna sisebenze ngayo kuzohluka so kubalekile mina ukuthi njalo makufika umuntu okanje fanele ngiyom-understanda ngimfunde indlela yakhe of which it takes time and kuyangidraina nami so ningaqhubeka nibe ogobela kuyasebenzeka kube nobogobela but it's not about money baningi abantu engibajikisile la and nginabantu engibathwasisile bengakhokhanga imali sathi sisebenzisa ingelosi yomhawu so mina okwami kusuke ngikwenza la ukuthi abantu mabafike akuphile lokho okubaxakile ngoba abanye mabeze la bazele ukuthi bazolungisa izinto ezamoshakala kudala abathwaseni nokuthi bayosebenza abantu but bayolungisa isimo esamoshwa kudala so kwami ukuthi ngibasize kuphele lezo inkinga esemakhaya babuyele emakhaya but yenzani kimi iyadraina but iyasebenzeka ngoba ekugcineni ngifila proud nami mase ngibabona imisebenzi yabo ngibona ukuthi cha nami ngenze kahle mangingantshela nje if bekuthiwa ngivumela wonke umuntu angene la ngabe angazi semangaka amathwasa akhona la ngaphakathi but abantu engisebenza ngabo abantu abalethwe yithonga nami ngiyayidinga iconfirmation yami naye akulithi imali imletha la nami ngibese ngazi sengiawe ukuthi kuzofika umuntu nje asinazo ke igubhu zamathwasa zokubiza amathwasa ukuthi asondele angene ngikholelwa ekuthenini umuntu ukuze akwazi ukuphila abantu bakubo bazomkhombisa indawo yokuphila la zothola ikhona impande ezomphilisa so ukuthi abantu babizwe ngezinto cha la ekhaya sibabizi ngezinto balethwa abantu abadala bakubo ngoba bazi ukuthi lokhu lokubaphethe or lento abayifunayo ngiyona bazoyithola la ekhaya bese beyaphila imimoya isebenze kahle bahlaliseke kahle egubhini cha anizwani nalendaba yegubhu kodwa pastor story sengelinye ilanga angivumelani nayo kakhulu ngoba lento iyabalimaza omunye umuntu uthi enaso leso siphiwo but sisuke singakafiki kule stage sokuthi sibe matured and futhi wena bese uyamdonsa ngesigubhu udonsa umuntu idlozi yebunalo or isithunywa naso but bese singakafiki ukuthi sesifuna ukuqhuma sesifuna ukusebenza sesifuna ukwenza sisukela into ese-premature and noma isukela lento e-premature kungenzeka ukuthi uzomdlisa impande angayidingi or uzomkhulisa ngalendlela engamdingi bese lo muntu iyamvalela bese kubayela abantu akuthola ngathi wathwasa ngathi unamafufunyana because wathola izinto kangafuni kaloya ukuthole ukuze abantu bakini siweni phansi ngamadolo kuleba uyo Jesu siweni phansi ngamadolo kuleba uyo siweni phansi ngamadolo kuleba uyo Jesu siweni phansi